Singakanani uyisebenzisa? Hawu, ngikhuluma nobani? Hello? Ayi, siyanqamukelana Nkunzi. Hayi kulungile. Uyangizwa baba? Lutho ubunqamuke. Ngithi ngikhuluma no Okay. Isayibhengu nesikhathi esingakanani uyisebenzisa kanye naso? Ngikhuluma nobani? Ngikhuluma naba Time Bank. Yes, ukhuluma no Lucky Ntuli from Time Bank sir. Oh, sorry. Futhi. I-Time Bank nesikhathi esingakanani uyisebenzisa? So. Hey, angisayazi manje ukuthi ngangiyisebenzise nini. Okay, but ugcine nini ukulisebenzisa ikhadi ita last transaction uswipe ngalo noma udeposit? Hayi ngiyayisebenzisa nje njalo. Ekseni. Sengibuza ukuthi nini ukulisebenzisa ikhadi baba ta last transaction? Ekseni namhlanje. Oh, ugcine namhlanje ekseni. Yeah. But awukaze uyithenge namhlanje i-voucher online uzama ukuthenga i-voucher ye-300 online. Hayi lutho mfethu angikazi. Because kunomuntu ozama ukwenza i-fraud ngekhadi lakho uthenga i-voucher ye-300 usebenzisa lezi number ezisekhadini baba eziqala ngo-484795. You-understand? Yeah, ngiyaku-understand but ikhadi lakho likhona noma lilahlekile baba? Likhona. Ngicela ungitshekele ukuthi akuzona yini inamba zakho lezi eziqala ngo-484795. Okay. Hey. Mana-ke ngithola uwallet. Okay, bhuti. Ithini inamba? Awuyi-confirm? Yes, i-card number le ngikhuluma ngayo iqala ngo-484795 and i-account number yona iqala nge-51. Ngabe ilona ikhadi lakho lelo? Yeah, ilona but. Yes, into esizoyenza-ke njengoba uthi nawukaze uyithenge i-voucher. Sizokusendela ama-SMS ashoyo ukuthi sizokhansela lo muntu ozama ukuthenga i-voucher ngekhadi lakho, you-understand? Useyithengile already? No, uzame more than 7 times baba samkhansela baba khona njengamanje khona thina sibonile ukuthi le transaction eyenzakalayo mhlawumbe ibingakaze yenzeke before uyisebenzise wena. Ingakho sikhethe ukuthi sikufonele ngokukhulu ukuphuthuma lokho sizoconfirm ukuthi wena not uthenga i-voucher, you-understand? Uvele lo muntu. Hayi okay ngilalele bhuti. Yes, njengamanje thina sizokhansela i-online le yade isebenzisa lezi number eziqala nge-484795. Ithi ngingabuza kanje wena i-voucher wake wayithenga before? Angaze ngiyithenge. No, okay, sizobakhansela-ke labantu if sekuthola njengomnikazi we-account. Senikhanselile noma nizobakhansela? Yes, sizobakhansela njengamanje sikusendele i-SMS ezobe ichazile nawe esadini lakuthi. Sizokhansela nama-transaction ade enzeka ngaphansi kwe-account yakho, you-understand? Oh, okay but hayi ngilalela. Yes, ikhadi wena walivula ngephi? E-Boxer or e-Pick n Pay? Ngalivula e-Pick n Pay. Walivula e-Pick n Pay wasebenzisa i-ID wangisho baba? Yebo mfowethu. Yes, that's correct. Usaphendule kahle. Because umshini uzokuverify njengamanje ukuthi wena ngempela nimnikazi ye-account. Ngeyinombolo eziyi-10 ze-ID okuyizona owavula ngazo ikhadi. Akuvumelekile ukuthi uyibize yonke i-ID yakho. Uzobiza inombolo eziyi-10 kuphela, okay? Yeah. Yes, ngicela ungibizele ekuqaleni sikusendele i-SMS baba. Ubize inamba ze-ID yami? Yes, zibe yi-10 ungayibizi yonke baba. Hayi mfethu nje ninayo into zami lapha. Yes, siyaverify baba ukuthi wena umnikazi we-account. If sikuthola njengomnikazi we-account sizokusendela i-SMS ezobe ichazele esadini lakho ukuthi sikhansela ama-transaction adenzeka today, you-understand? Aniverify ngenye indlela madoda. Ngeke nginike i-ID number yami. No, okay, enye indlela ezobalula ngasesadini lakho. Uthe ikhadi lakho saliphethe ngasesadini lakho ngani? Ngiliphethe ikhadi. Yes, kulezi number eziqala ngo-484795. After 95 ziqhubeka zithini baba? Uzoyenzani ikhadi number yami mfowethu? Mnumzane, unganisa-verifya la. Wathi wena ufuna verify kanjani? Hayi bo wena hayi eskensh. Fika emkolo nanyoka.